ndandathu benefakazi Given Khanyile. Take your time, Baba. Stay away now. Kwalabo bufakazi labangaka ngiyakuthatha wena noNjabulo Mane sola ka smile. Dlamini ngokuthi Mbuke phela nawe noNjabulo hawu. Wathi ubuka phansi nje. ube ngumngane Ngathi sekanga khona uyasmile qhubeka. ngalophelele sithe sehlukaniswa kufa sithandisana. Akusanza Ngizothandweni. Sekungaboni amaholo. Nawe uyikhulumise le ngusayifaka ngifuna ukubona le ntsha. Smile. Ngibonge imengalana. Uyikhulumile usayifaka. Ngizothandweni. Ngale ndandathu mina noNjabulo Dlamini ngiyavuma kuba ngumkakho wena fazi ngiyokuthanda ngikunakekele ekuhleni ekukhuleni nasempilweni sinde sehlukaniswa. Oh, phela smile nawe ukhuluma. Oh, hallelujah. Bukan,